Bafo. Khululekile wena, ngiyakubona. Uyakhona nokufunda nje ukhululeke. Ya, ngizothi uyabhola. Mina ngabe ngenza njani entabeni? Ufisani empilweni bafo? Impumelelo yami bafo isepeni nebe. Thini wamfowethu? Yebo mfowethu ngiyamdinga kodwa nginamandla okuthola. Sesizide isikhathi. Okay, mina yami impumelelo sekutheni kufanele ngithole yena ke bafo. Uzongithatha? Ngibona ukuthi ngithola kanjani. Iphupho lami ngithola yena. Bheka nje cha into efisayo. Ngifisela inhlalo. Kodwa ngeke ubheke ndawo. Lokho ngikuthwele ekhanda lami ukuthi kuzokwenzeka. Uzofa umncane. Ngathi uyigwala wena. Abakwagala ngathi bayasinda. Hey, vele isitabanyana lo mfowethu mfowethu. Kabindi baba. Sure. Kuhamba kanjani? Hey, lokho kuhamba kahle. Ngiyazazi. Wangijikela, sihambela le. Ngiyazazi into ezoqeda i-stress. Angihambele. Kahle kahle uzothini la? Hayi, into ekuphathele yona. Ufuna ukuyibona? Thi ngiyibona. Uyibona impela. Yini le? Ngithembisa ngeke ungiphoxe yonke. Yini le? Thimbo. Ukuthelela kancane. Ayiletha yonke man. Ngizokuthelela. Mana, mana mfethu Roni mfethu mana mfethu. Hey, shayisisa mana mfethu. Mana mfethu athi nawe uyazi nje. Uyazi mfethu ukuthi ngiyayidayisa nje le mpahla. Hayi. Sashoda. Letha la. Awuyona yonke ndawo le. Awukahle mfethu awukahle. Hayi bengimthintitha. Ungizwe uthi ngine-dustin.